Ngivumele ungivulele indawo kuleyo nhliziyo efudumele sakuthokomala. Ngibe unogada ngiphathe isibhamu somjovo wothando. Ngidubula imithambo yemizwa yakhe idakwe impathe enhle yekhethelo. Ube isikhukhukazi esizochamisela amachwana amahle sixube imibalabala emihle emzini kababa. Ngivumele ngilethe injabulo kini, kikize omama, kiye amadoda esibayeni, kusina izintombi ngomfundelo wethu lapho sifunda ukuziphatha, uzugcinelane nobambo lwamabhambo akho. Kimi ngokubuka wena ngiwelile umfula omkhulu iJordan. Nkosazana, kulamagama engiwakhulumile uthini? Ngiyazi kwezakhe izindebe ezigcwele amafutha kunamazwi enjabulo. Phalaza konke kimi, ngizokulinda ugonyuluke. Ebese ngumbambatha sakuphorisha emhlane. Konke lokho ngiyokwenza ukuze izilonda ziphole nempophoma yezinyembezi ngizoyisula. Ebese zakhe izinyembezi ziphenduka usawoti wokuyolisa uthando olungenamkhawulo ekwakhiweni kwekusasa elinonileyo. Lawo mafutha sowagcobisa ezindebeni zethu ukuze zibe bushelelezi. Lawo ngamafutha othando kothi nalapho izinto zingahambi kahle, ngithasisele enhliziyweni yakho ukuze uhlale umamatheke njalo. Mina ngizoba ngumkhwezeli ophephetha umoya wesishingishane sothando oluzovuthisa umlilo wokuxosha ikati eziko ngezakithi izinkomo ezinonophele.